Sanibonani-ke balandeli be-National TV1 lo okhulumayo noma lena umbonayo uMakhosi Uxaba uShabade Mloto, uMdlankomo, uNonkosi, uNomjuli, owashabadela iy'ndlovukane namakhasi, washabadela iy'mpondo kanye ney'nkomo zayo. Ngiyanibingelela nje onyakeni omusha. Kuwumhla ka namhlanje, let me see, kuyimhla ka-14 January. Asithembe ukuthi bonke abantu bangene kahle onyakeni omusha, baphila abantu, sibonge uNkulunkulu esasigcinile kulo nyaka. Bengekona ukuthanda kwethu, baningi bebefisa ukulibona, ukubona lo nyaka, kepha-ke ngoba bese kufike yena noma isikhathi bese sifikile, kepha bakazwanga ukuthi bawubone lo nyaka. Siyabonga uNkulunkulu esasigcinile lo mndeni wethu, sisaphephile, kwabangazange besaphelela sisidude emndenini. Siqhubeke njalo-ke sikhulekele impilo, sikhulekele ukubonga, ngoba nayo impilo iyodwa iyabongwa. Ungaze uze ube nezinto ey'ningi ukuthi manje uzobonga, cha, bonga nje nokuvuka uphefumula usahlangene nenyama. Okay. Abangamazi kuMakhosi Uxaba ukuthi utholakala lapho, ngitholakala endaweni yaseNtshanga. Uma usuke eThekwini uze eNtshanga ama-taxi ayatholakala, u-40 rand. Uma usuke ePinetown uze eNtshanga u-31. Uma usuka eMaritzburg uze eNtshanga is 35. Okay, uMakhosi usebenza pho esigodlweni, ngisebenza uLesibili, uLesithathu, uLesinye kanye ne-weekend, isonto. Kodwa-ke ngeSabatha ukubuza ukuthi ngikhona nima ngikhona ngitshela, uma ngingekho ngitshela ukuthi ngizoba khona nini. Monday and Friday iy'nsuku ze-courier, ngiyaposa amaphasela akude. Uma ungakwazi ukuy'fikela, kunezinto engikwazi ukuy'posa, kunezinto engingakwazi ukuy'posa, kunezinto ekumele ukuthi uzoyilandela wena emakhosini, ey'ngadingi ukuthi ihambe iheqa yona yonke imoya yabantu noma amathunzi abantu. Ngingathuki nje uma ngilokhu ngikhala ngilokhu ngithi kubuye kube ngazuthi ngiyadideka, kahle kahle ngicasukile nje, ngiyanyile nje, in fact ngiyanyile nje, kona nje ngifuna ukusho lokho. Yazi ngizoqala ukubonga abantu besifazane, indlela abahlonipha ngayo noma abakwazisa ngayo ubuntu kumina, noma ngiyingane nje ngingenalutho ekutheni. Kodwa ngizothanda ukuthi ngibonge kakhulu. Angikhumbuli nje ngihlushwa icustomer kuthiwa umuntu wesimame, noma kuthiwa umama, noma kuthiwa intombazane. Hhayi, ngabe ngiyabasukela abantu besifazane nje ngithi ngiyabonga kakhulu Mbokodo, cela niqhubeke njalo. Uma ngikhuluma umuntu angilalele, angizwe futhi, a-understand futhi ukuthi angisebenzi ngaye kuphela, baningi abantu engisebenza nabo. Mase ngiyabuya ngize kubantu besilisa futhi lo mkhuba awenziwa hlampe abafana noma umuntu esesigabeni osekhulile, yenziwa obaba abadala abanomuzi abajwayele ukuphatha emakwabo. Ngihlezi-ke ngikusho lokho ukuthi angiphathwa mina, ngisho nedlozi elangena lingiphatha. Yazi maybe bawu-3 abantu abangitholela ku-YouTube, 3 abasanginika inkinga ngale ndlela yokuthi ngize ngibadube ngibaxoshe, ngendlela yokuthi abezwa imodula ayisebenzi, ingqondo ayizwi ingqondo. Hayibo, yabona nje ngifuna ukukucacisa lokhu, le video le isizolandela amavidiyo athi ungiyayivala. Akekho umuntu engimkweletayo ukwenza amavidiyo, ingoba baningi abantu ababebuza ngenza ngothando. Manje angingabi khona kube ngazuthi khona abantu engibakweletayo ngedlozi lami, ngathwasa ngedwa, ngagula ngedwa, ngisho sengifa ngongena ngedwa, akekho ongiphelezela. Angingaphathwa-ke mina, ngisho ngathiwa uthi uzofika nemali engakanani, kodwa once wangidelela, kahle kahle usuke ungadeleli mina, usuke udelela abantu abanginika umsebenzi. Ngizokulapha kanjani usudelela ithongo lami waleyisa? Unginika ubani? Ngifuna ukwazi ukuthi ngoba ngiyazi bazowabuka lamavidiyo, ngoba ngiyababhlokha, kubabhlokha ngiyababhlokha. Ngisho ngathiwa bangithrendisa bukhona ubufakazi ukuthi abezwa abalaleli. Abantu imikhuba la ku-YouTube banomkhuba wokuthi umuntu uma kade ebuka ividiyo enze njani, angayiqedi, ajahe ukugijima ukuthi azongifonela. Mase yahluleka uku-understanda imithetho yale khaya, afuna ukungiphatha lento engingahambisani nayo. Ngilunga impela, abantu ngibathanda impela, kodwa wangithi nginyathela usunginyathelile. Ingakho ngihlezi ngisho ukuthi mina nginamngani, ngoba iqiniso ngiyalimela. Angifuni mina ungigibele ekhanda ngize ngibone
Angifuni umuntu ongigibele ekhanda ngoba nakho kuthiwa ngidunge kakhulu, ngoba nakho kuthiwa ngichaza kakhulu, ngoba nakho abantu ngibanisa. Angazi uzothanda kumnandi ukukhuluma nami yini. Nami nokwami engibhekene nakho ekumele ngidile nakho. Yabona namhlanje ngisangifakwa buhlalo. Ngithale ngigqoke izazi elimnyama namhlanje. Ngabonakali ngisho ukubonakala amehlo, angabonakali. Ngendlela engidinwe ngayo. Angikaze ngidinwe abanje bengisakude mina ukwenza ivideo ngesimo sokuba busy. Kodwa ngeke, ngithe ngeke, yabona nje into eyenze ngomsombuluko, ngathi ngeke. Ngeke umuntu akaphathe kwakhe. Phathwa mina nhlobo. Angiphathwa mina nginandaba mina ngisho ukuthi unemali engakanani. As long as ungahloniphi. Ayisho ngikhohlwa yimina. Angizwani nomuntu ongahloniphi mina. Ngoba nami ngiyamhlonipha umuntu ngingamnika indawo yakhe. Kodwa uma uzongizela ngokuthi wena ushadile. Ngeke kuze kulunge. Ngeke kuze kulunge. Angizeli ngaloyo ngqondo mina ngisho ukuthi ushadile. Angihlangani nalokho anginandaba yakho umshado ukuphatha kwakho. Ngizoqala nje ngaloWesibili ngoba lodwa ngamshesha ngamsotha early ngoDisemba. Ngizoqala ngalaba nje baJanuwari. Yabo kokuqala la ngizocacisa ukwenza kwami amavidiyo into esuka kumina othandweni. Ukuthwasa kwami ulwazi ngabuya nalo. Mina ngena kumakhosi ambetha ko Facebook. Angithandi nhlobo ngoba ngiyazi ukuthi lento ngayigulela akuyona into eyavela kwathiwa nje nansi angiphiwanga ngahlupheka ngahlala emzini yomuntu. Ngiyangididela kumuntu ke njena ngize ngithi umuntu nje ngicela into ya last week leyo. Ngiyabhizi mina nami ngisabhizi nento zami. Kwabaziya abasegruphini yami bayazi ukuthi angisebenzi. Bengishilo ukuthi ngizoze ngivule nini. Kodwa ngasho ngathi umuntu nengifonela ngikhona nginankinga ngizomsiza. But mangiyakha ngikho because ukuposa bengingaposi ngisho ukuposa. Ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi anginaso ngiyehla ngenyuka nami ngumuntu nginezidingo zami ebhekene nami. Ukuthi ngisangoma kusho ukuthi manje nami angimele nginakeme impilo kumele ngihlezi nginakane lezi abantu cha lokho angeke ngikwazi ukwenza. Mina ngihlezi ngikhuluma nasemavidiyweni ukuthi kuhle ukuthi uyithande wena. Kubalulekile ukuthi uyibeke wena phambili. Angikwazi ukuthi ngabeka abanye abantu engibazi manje senginamazi leyo 32 ukuthi sengizobeka bona. Cha lokho ngeke kuze kwenzeke. Ngeke nje kuze kwenzeke. Mina angikhathalele ukuthandwa, ngikhathalele ukuzondwa, azondwa kakhulu mina. Vele uma ngizondwa ngingakwazi hayi wesi. Ngiwesi ke lapho ngoba ngikwazi ukwazi. Kwazi ngisho ukubona mhlawumbe wena ongazi ngongibaze emavideo noma esithombeni phela. Kwazi ngangandaba ngamsebenzi. Yabona nje into eyenzakaleni. Ngiyawathapha la. Kokuqala ngasho ngathi mina ngimfuna umuntu ongiwathaphayo. Makho into efunayo, fona sikhuluma indaba siqede ngoba ngingasikhathi WhatsApp. WhatsApp mina ngene ekuseni, ngingene nasebusuku. Ema ngene ebusuku so sengizofunda ama message ngaphendule ngilala. After 8 wangibhalela angiphendule. Ngoba angazi lento noma niyenza ngoba ngingane noma niyenza ngoba ngingadumile ngingena lezi ngoma lezi ko TikTok, ko Facebook, laphi. Ingakho mhlawumbe mase ngibona ukuthi hayi vele mhlawumbe lo uyiqayekele mhlawumbe ufuna ama customer cha ngifuna ukulungisa lokho angifuna ama customer mina. Funa ngikwazi lokho umuntu alikho ibhodi engalibeka lapha ngathi mina ngiyalapha lekho abantu bayizela bona. Alikho ibhodi engalibeka lapha ngathi ngiyathwasisa uyifikela wena. Kaze ngibeke ibhodi mina ngoba ngisengenzeka kona lento ukuthi mina noma ungazi ufuna ukuthwasa kumina uma ungakazi ungiphuphe ngeke ngikutshela ukuthi lalela lento idlozi ngoba ngibaleka into ukuthi uzothi mangizothi woza uzothatha kumina ekugcineni ngitshela ukuthi vele mina kwangamele ngiswase wena owangiheha angihehani ke mina wangifuna ukuthi mase ngikubhoshela kubhoshele kahle wazi nje ukuthi angincengile ngoba nami angizange ngincenge khathi ngithasa ufuseke kwakufuseke ngaphuma ngaphila futhi lokho abanye abantu kumele bakwazi kune video la mangabe ngizokhumbula kune list yangilahleke leyo list ngitholile angizange ngisafuna ukwenza i-rough booking ngibele ngathatha ifoni yami straight ngathi lo yazini ngizothatha kude lento ngoba ngifuna ukusheshisa ngoba kwayimanje uma ngiqeda le video ngiyahamba ngihleli angisheshi nje ngicacise lento so makwenzeka lento kwakune video engithe ngizoyenza mayilana ngazi nekuvisa imizwa kanjani hawu nakho sengizo WhatsApp umuntu manje la uzongitshela kanti ngiyenzani ni video ayibo ngathwasiswa wenani webhudu wabantu ngoba ngikwazi ukuthi uba igama kwangisave number zabantu ngathwasiswa wena yini thwasanga wena mina ungathathani kanjalo yazani jwayela abantu lezi inyanga esimane idelela ihleka ngihleki ke nje engahlekisi mina ngoba ngisho ngangidelela mina ngikwazi ngabona isithombe sakho mina akukho la ngingahambi khona ukuvimba yavimbana ke mina bangazi ngiyaziwa nje ngisho nasezangomeni ukuthi osukela uqaba ingakho ungahambi ngisho izangoma mina ngiyaziwa
So nje ungasho ukuthi ngeke ngize ngithole ngokuthola nje kamnandaba. Futhi ungezi lamade sengixoshile. Ngoba itshe singangize ngikubone ngomthombo sakho ngathi uyothi ungena esangweni ngibe ngikubona ngixoshwe ngithi ngihambele. Ngiyazixoshana ke okuhle lokho. Xoshani ngoba nami ngangixoshwa la ngithosa khona. Hamba la. So manje mina kuzomela ngihleke ngisho engahlekisi. Ngizongitshela ukuthi manje kumele ngithaka nini. Ama-holiday awakapheli ngithaka nini. Sekuvule laba abasebenza abe-13 noba ne-15 noba. Abantu abaningi abakavuli. Kodwa ngizotshela ukuthi mina ngivule. Ebekweningi ngaze kulonyaka. Yabatala jupa ngaze kulonyaka abantu abasegruphini yami bayangazi mina ukuthi ngisebenza kanjani angiphathwa ke mina. Ngivula sengivula. Ngoba usungasangitholi nasefonini. Ukuya kube iqanhla mangitholile ngoba amafoni ahlukene kunefoni yama-client kube nefoni eqondene nami. Angikwazi ukuthi ngase ngivalile lokho ngiphathana namafoni awu-2 ngaze ngilahlekelwe ifoni. Ngibe impodlo manje ngihambe ngiphathana namafoni awu-2 lokho-ke kuze kwenzeke. Thando zami khohlwane. Mina-ke ngiyalikhuluma iqiniso ukuthi uma ukhuluma iqiniso abantu abakuthandi. Kube ngazi ukuthi uyeyisa noma uyayidelela umutshela ukuthi ungcono. Vele mina ngingcono ngiyazazi angidingeki nokutshela umuntu. Umuntu nje zazi wena ukuze abantu bengakugibele le ekhanda. Ngilandele ngowesibili. Owesibili angithinta last week Friday. Mengithinta ngikho. Ngemgidini. Ngamtshela ngathi mina kuyena ngifuna izwe le video. Ngamtshela ngathi mina cha angikho ngisathe ishwi kwami ngasho kanje ngoba ngangafuni ukuchaza into eyiningi. Cause nawo umgidi lo wangithothela phezulu. Kwasho ukuthi abantu engibambisene nabo angikwazi ukuthi ngihamba. Umgidi mangifika awungeni Friday ngena umqhibene. Saqala phansi saphisizela senza zonke izinto. Wangibhalela ngangimtshela ukuthi akongibhalela sasekuseni. Kwenze okwakho azongibhalela ngo6. Sengikhathele mina. Kade sisebenza usuku lonke shiswa amabhodi eminyango. Ngimtshele futhi ukuthi ngibhalele kusasa ekuseni. Ngabuya ngeza le ekhaya. Ngasolungisa. Kuthi ngibuyele emuva. Wazongibhalela ngesikhathi sakhe ngo10. Angisebenzi kanjalo. Ngabuya mina ntambama ngabuya ngayilalela ngasheshe ngabuya futhi ngoba ngangikhathele ngiyakhathala mina makade ngisemgidini ngoba angena lo makhosi ogudla udonga adla utshwala. Ngiyasebenza mangizemgidini. Ngiyazi emgidini kusekwenziwani. Utshwala mangifune ngiyazi ukuthi ngithengile mina. Angisikho isidingo sokuthi ngize ngithi hayi cha ngilapha ngela utshwala. So ngiyela ukogida kojabulisa isithombo lami. So ngiyela ukovusela ngoba banomndawo ngoba bayazi ukuvusela ukuthi yini. Okay benze njani Monday ngikhathele. Uthi abantu angifonela 7 o'clock. Angivuki ke abaziyo bazi ngimsombuluko mina mangaposi ngisuke ngiphumulele. Hlezi nkusho lokho. Uthi abantu bengivusa uzongitshela ukuthi mina amakhozi ade ukhuluma naye ngithi mina ukade ngikhuluma nini nawe balinga abantu engikhuluma nawe. Ngifoni ke mangifonela mina ngifaka kula speaker. Okay. Mangifaka kula speaker phone. Athi ungenzelile ivoice note ngithi mina iblo voice note angiyibona inamba yakho mina la WhatsApp. Oh ngithi mina ngiyayithola ngithi uthi ngiyilalele kancane ngoba angisakhumbuli ukuthi bikhuluma ngani. Ha ubhuti wabantu umnumzane wabantu. Wacishwa ngiqeda. Hayi bhuti wabantu la ukhona ngicela ngicabange. Soze futhi sani ungiphathe mina soze ngicabangi. Phatha kwakho. Ngidilika umuntu yazi ngithi ngiyazehlisa. Kuze kukhuluma okwenye ikamera ukuthi hayi bo kwenze njani. Hayi ngivele ngimtshela ulalela ngiphathwa mina. Yabona ke njengoba usuwenze kanje ngihambele ungelo kwabani. Uzongitshela hlezi advertiser la kodwa mase kumele asilaka abantu asibanaki. Abantu abeza le khaba ka YouTube bangakhomenta labasho ukuthi angibanaki yini. Bangitshele manje ukuthi angibanaki yini ngoba umuntu mina mangibhizi ngiyamtshela ukuthi ngizobuyela back mina kodwa mangabuyeli kona ngiyeke ngoba ngisuke ngisabhizi. Mase senimtshela useyaphika manje. Ngamnyela ngayi-drop i-call futhi hayi ukuthi angimthuka ngabe namanga bethi ngamthuka. Ngabuyela ku-WhatsApp, ngamsendela i-location, ngamsendela ama-price, ngamsendela i-list ngoba kumele azogeza. Le nto ayefuna futhi nawe engifuna into engekho nje ngoba uyabizwa emsebenzini naye ukuthi akabizwa. Uzongitshela ukuthi wena ngaze vele sasimsale ekhaya kodwa nje usefuna into ewala ngithwale mina ukuthi somntwana. Okay waza ke solo ngisidalo zakho intuzo wala. Mase ngimsendele mase ngimbhalela i-message. Uyayazi i-message engambhalela yona. Uyayazi khona uyafunda ukuhlonipha abantu ukuthi umdala la uphatha kwakho. Nami ngimdala ngedlozi lami. Ukuthi iminyaka ayishona seqinisa ukuthi ungaka umdala uthi ingqondo ingasebenzi. Kudlule ingane na 15 years. Mase enze njalo usebuyela kumnikazi we-YouTube channel yale ekhaya.
lalelani ngizonitshela mina nje ngiyaphoqana. Uzongitshela ukuthi le namba le yakho akabingeleli, angizwani nomuntu angabingeleli. Le namba yakho ngithathe kulo mfana. Umfana yini lo wenza le YouTube le channel ukuthi mhlawumbe ngoba limazi. Umnumzane lo wale channel. Uzongithatha umfana ngoba umdala ngokwesigabe yabo mangabe wawonkandla noma wakonongoma la emakhaya la kuthiwa khona indoda. Mama umfazi kumele ahlale ekhaya kubona othenga igross. Ogcina kwakho la isentshanga la. Sentshanga la. Phathwa indoda mina. Ngingayazi yona. Ngisho wami ubaba ongizala akangiphathi mina. Ngisho abazali bami bangiphathi. Nhlobo soze ungiphathe mina. Ngifuna ukwazi lokho into ngifuna ifike futhi kuwena. Hayi angiqeni nje futhi ngisho lokukhuluma mina. Qophisana kusekuseni. Ubona ukuthi ngangigcineni ngoba iqiniso ngalikhuluma. Lokho ungibhembeza into engayazi. Wathini wasesekuphendula umnazo echannel ukutshela ukuthi yazini. Akungiphumela ungele kulezi ngoma lezi ezidumile ngoba wena ngathi awutshelwa wajwayela ukuphatha. Ngize ngiyajuluka impela ngoba into mangiyikhuluma iyangijulukisa ingibele ngicothe ngisho futhi ukuthi ngoba nguNkulunkulu ngoba wawungayikhulumi kula senibami leyo ngoba uyozwa ngenye into mina nginandabako indoda umfazi uba ngiyayifikela kuyaziwa ngeke ungihlule futhi ngeke ungihlula nawe uzongihlula ngifuna ukwazi lokho la wareva la ukhona. Hayi angifuna ukukhuluma wakho idlozi lokubona bhuti wabantu ngicikile ngingakwazi. Ngicikile nje ungicasulile ngingakwazi. Kodwa ke nje balandeleleni eShort TV bewilokho bengifuna ukukhuluma ningaze nithi ngivotha kakhulu futhi nawe base uyangitshela umuntu ukuthi wena ungakhomenta amongela ke ukuthi wena ungayimela lento ukuthi umuntu azokuphatha. Phathwa ke mina. Ngiyatshelana futhi and into edawuthi ngeze le video le ngiyenzela ukuthi bayathanda ukuthi umuntu afike neinfo engaphelele. Ahambe edumisa igama lomuntu ukuthi la makhosi akanakhena la makhosi anandaba nabantu kanjalo. So ngibalekela into kanjalo mase ngiyabuya ngizomceba la ku-YouTube channel. Vele ke sikuzolandela ama-video 2 ngivale. Isento yoqhubeka ukuthaka kuphela ukuthi ngivele mina Nkosi yami senongixolela izithandwa zami. Hayi ngeke ngikwazi ukudelelwa abantu kangaka mina. Ngeke nginenhliziyo ngomuntu ngiyazwela ngegazi ngazalwa umuntu nami. Ngazalwa engane yomfazi nami. Ngeke kulunge. Okay, kuningi engizokhuluma ngakho namhlanje ukuthi ngizozama ukuthi ngisheshise ngoba nje isisuke yadonsa kakhulu le. Okay, lekhaya umuntu womsebenzi ukhona uyatholakala ngicela ungize kahle ke mangithi uyatholakala umuntu womsebenzi ngoba umuntu kathi mawuthi umuntu womsebenzi abuza usipho wena usebenza ngani mase yakhohlwa ke mina uthi ngedlozi ngisebenza ngabantu. Umuntu womsebenzi engikhuluma ngawo umuthi hayi ukuthi uya emaila kumele wenza ama-CV yakho then mase umase-ke mawuzwa kuthiwa kuyaqashwa la usune showcase committee kuyaqashwa mase uyaqala kugquma ngalowo muthi mhlawumbe ugqume nje u2 days or 3 days then uhambe i-CV yakho ngeke ngathathwa ekuthathweni kwakho i-CV mase ubiziwe ngoba uyabizwa akusho ke phela ukuthi manje usuzodedela igazi ke usuthemba umuthi nomuthi uyalekelelwa bakwethu nawe uthi uma ufika lapha ya ukhulume nje khuluma uJoji qaqabule nje akekho umuntu oyisidomu emhlabeni dedwa abantu bengathi bayidomu ilento ukuthi nihlala nabantu abanganitshela amaqiniso nokuthi nihlala nabantu othi umuntu mekubona wenza kahle mase ekudlela umona mase yangimonazela which is wrong yabo umuntu noma umbona ukuthi ubheda kangakanani musu ukukhuluma kabi kuyena zama ukumbeka endleleni umtshela ukuthi lokhu kukhulunywa nje lokhu kwenziwa kanje sifunda ngamaphutha umuntu ngabantu wena ke mongafuni ukuba umuntu ngabantu kayicha yoba inkomo edla yodwa ngedluleke lapho ziyatholakala nezingcabo zemali lekhaya ngifuna ungizwe kahle hayi sikhona imali engene endlini yomkhulu abashesha cha ayikho lonto kanjalo vele kaze bakhona kusebindlalelwa abantu nje imali ingcabo ethola la ekhaya ingcabo zokuthi uhlale ungekho broke uhlezi unemali hayi ukuthi khona imali eqhamukelayo nje kuba nendlela yokuthi ungahlezi ubroke kunabantu ke phela bake bathi imali abayiboni iphelele ezandleni so mangabe unaleyo nkinga kanjalo ungangithinta WhatsApp ungifonele siqede mangabe uyazazi ukuthi ufunani there's no need ukuthi uze WhatsApp uma uzazi ukuthi wena there's no need ukuthi ungichazele bhala usho ufunani manje kubuza ukuthi imithe kusebenza la phezu kwakho seyikhalile okunye nokunye kolandela ngendlela kodwa uma wazi ukuthi kusamele uyichaze inkinga yakho cha ungangithinta nje impela efonini okay ke mase kuba ke
nedliso-ke elifakwe ngomoya lekhaya ngiyakwazi ukulikhipha mina ngoba ngiyazi lenziwa kanjani. So abanye kodwa abakwazi-ke phela ukulikhipha ngoba kuyinto vele ngeke uvele uyithole noma uba uyithola la owathwasa khona uma ngabe futhi awuthwasanga ibhedabheda asikho-ke lapho. Nokuyekisa utshwala-ke ikhona-ke ikhombo lekhaya ukuyekisa utshwala ngase ngikhulumile ngaleya ngisakhumbula kodwa-ke ngixolele uma ngabe ngiyayiphinda. Uma ngabe futhi ne-stroke ngase ngiyikhulumile ngixolele ekhaya uma ngabe washawa i-stroke noma inkinga yohlangothi zikhona izinto zokusiza ukuthi uphile. Babaphila abantu makukhanye kube bucosi kube yele. Mase-ke ngizothatha umuthi-ke wokuthi ingane mayibuyisa uma ngabe unengane encane ebuyisayo. Thola ingila yenkukhu ungitholele isinama, ungitholele inhlanhla emnyama, ungitholele uthuku lomqubu. Ngitholele lowo mithi uyayihlanganisa amase uyayiphuza, phuzisa ingane uba right. Mangabe-ke futhi umuntu ozaziyo ukuthi jahwa amaphoyisa lezi umacalacala uyatholakala umuthi wekhaya ukuthi amaphoyisa angangeni la usuke ukhona, la usuke uhlezi khona uyatholakala. Ayi ngeke bakwethu nelanga liyashisa jaha indlela manje. Ngeke ngize ngande kakhulu ngoba sengikhuluma kade ngifuna ukukhuluma kuphelile. Ngizamile ukwenza ividiyo ibe yinde. Senongibona mhla ningibona-ke kwenye ividiyo thande zami. Kodwa amavidiyo asele manje awu-2 ngiwayekiswa yila bantu laba abangitshelayo. Angitshela mina ngizangitshela nje khululeka. Lawa mavidiyo lawa amanye alandelayo ngizobe sengikhuluma ngey'nto ey'balulekile. Okunye nokunye uma ukufuna usuyocela i-list ngikusendele cause I have my own list. So isefonini. So uma ngabe udinga into ekanjalo you can contact me. You can call me. So anytime emini but ebusuku gcina ngo-7 ungifonela. Umuntu nami kumele ngenze into zami. Sibonge-ke balandeli beNational TV1. Ngicela niqhubeke ni-like ni-subscribe. Inamba izovela la ngezansi. Niyeke ukufuna inamba kuma-comment ngoba shisa amavidiyo niwabuka ningawadluli negaba engizeqayo mase ngiqala phansi futhi ngizobuza ngabe ngisaziyo. Ngivele ngikukhombe ku-YouTube mina ngoba anginawo amandla ukuthi ngalokho ngichazele umuntu nga-1 by 1. Ngakho ngangishilo iy'nhloso zala mavidiyo. Angazi-ke lo ngothi u-+7 nongu-+6 suke ngadinwa kakhulu kodwa nje kulapho nje ko-7 lapho nongu-6 ngathi u-7 if I'm not mistaken. Ukuthi ngisuke ngacasa kakhulu angisachecka nanokuthi ngangade ngigcine kuba. Okay-ke sithando sami lo okhulumayo uMakhosi uXaba onomjolo uSwabade omlotshwa omdlankomo emakhosini. Sokozani.